inkolo ke yakwaShembe inkolo yamanga inkolo engekho baphathi iBhayibheli lona leli kodwa la kuthi Jesu khona bathi Shembe uyabona nje bathi Shembe is the way incwadi kaJohn 6 le uJohn 14 verse 6 la khona uJesu athi imini indlela neqiniso nokuphila akekho yakubaba ngaphandle kwami bona sobethi Shembe is the way of which abafowethu angeke bazonde futhi ngeke ngilwe nabo angilwe nabo but we must iqiniso silikhuluma ukuthi Shembe inkolo engekho uma uShembe kuyinkolo eqiniso uShembe akavume ukuthi uJesu inkosi uthunywa uThixo ngoba iBhayibheli mabefuna ukuhamba manga istory esixoxa amakhehla nje anje ngami anentshebe enkulu amayixoxa wezwa amakhehla athi uShembe wathi ukuthi kwaba ukuthi bekuxoxela ungazozela bekuxoxela bayaya abantu boyinikela khona kwaShembe bayinikela ubuthaphuthaphu amadoda agcwele bayothatha abafazi ngidabana ukuthola umfazi uvele umhlale bahlale ebhentshini uyikhombela ugalo ngakhala ayi20 abafazi abanankinga kodwa inkolo yobuKristu ayivumi ndakwana abafazi abaningi inkolo yobuKristu isithemba sivumelekanga kuKristu asikho akukho la sibona khona angithi baba ke sibukele abantu abahlukanisa iBhayibheli ingakho ke lo baba ezonitalapha aphinda nikhiphe emangini aphinde azama ukuthi anikhiphe ezitorini zodadu ezitorini zosonto sikole sibatala manje asikwazi ukuhlala inganikwanini ngithi lento eshoyo kwicomment yakho phezulu elimpompo basho same thing bathi ukhalinyana uNkulunkulu bathi ukhalinyana uye kuphela angithi abantu abafuna ukucabanga bajule bafuna ukuthatha inqondo bahlale phekwayo bese ubuchopho ubucabanga eduze bukhase njengengane akekho umuntu ophikise imisebenzi emihle futhi siyayincoma futhi siyayihlonipha ithi into asisukume siqalaze bakhona abanye abaprofeti baNkulunkulu abenze lezi imangaliso ezenziwe uShembe baningi there are dozens so lento ke isiyafana nomuntu ozothi ena idayimane yilo kuphela umnotho wemineral nalo omunye ongakaza libona idayimane azothi nigolide yilo kuphela umnotho wemineral shutlana sikhuluma ngabantu abangakazi bayibone iperiodic table nabantu abangafuna ukuqalaza ukuthi ama element ayiyodwa nje ku-periodic table bese bangazi lozothi ilahle nalo imineral bengathi uqamba amanga ngenxa yokuthi mina ngisabona idayimane kuphela ayicaceke inqondo awavuleke amehlo akusabalala ukucabanga lokhu kuyosilekelela ekutheni sikwazi ukuhlonipha laba bantu ababeneziphiwo abaneziphiwo bakithi bakubantu singawazi ukuthi isikhanda iBhayibheli lakithi lakubantu usuqoqa wonke umlando wabantu abathunywa uNkulunkulu these are the messengers of God sikwazi esingakufunda kusasa nakho lokhu uqinisile ngqelendala abantu bayathanda ukukhoncosa futhi masaphuma kulento yokukhoncosa njengemgodo isiyophila ngazi ukuthi izinkawu yazi ukuthi inkawu umoyini kubanana ngisho ngithiwa ngabe ngixabene kanjani selingabangani siyokulandela ngathi sithunzi fana nenja igadile ekhaya uzokweba uma wayiphosela ithambo nje hayi ke isiyokukhonza ikukhoncosa ngathi uNkulunkulu abantu bakithi ke labo lethwa ibathi laba you are monkeys phela osopolitiki laba ningabafuni banibamba kanjalo ukuthi ningabantu abakhonza ukukhoncosa angithi anibafuni niyafunga nje manje hawu ngeke ngivote mina basixhaphaza ngisavota nje mase kusonde izinsuku zokuvota beninikeza ama food parcels nikhohlwe inqondo ihamba ithi khwi yini laba seniyovota manje seniyokhoncosa bona kufanele ngani ngithiwa kabi ikhala kanjani umoya inika usweet rekhabisela ngosweet siyahleka lento yokukhoncosa ikona kubantu bayathanda ukukhoncosa abantu wayisho nayo intombi sinenqwabe amantombazane namhlanje ayengafuni alahlekelwa ugugu babo ngenxa yokukhoncosa omunye bamnikeza ihotela omunye bamthengela i6 eSavana wanikela ngakho konke kwakhe omunye wayengayifuni indoda yanethe ndiyamthengela nje ipizza ndamthengela ilokhu iKFC ngoba nje ningabantu abahlezi bekhoncosa mina ngazi ukuthi abantu bakithi babhanqa emakutheni
Lale mdumakhanda le yabafundisi inibambisa yikho lokho yokukhoncosa. Ufika ugula uzokhuleka ngabe uphindile ekhaya. Wena umuntu wala ekhaya usuhlezi ubuya lana sodi nani. Labalapha indabuko ikhona lento ukuthi umuntu efike la ezolashwa. Uzothi uze inkosikazi le ekhaya. Hawu, kwenzeka kanjani ngafika la ngigula ngizolashwa. Iyenziwa lento lena. Umuntu efike la enenkinga encane. Enzi umkhovu la ekhaya ezekhona ezokhoncosa. Elokho ebuye ezolanda iwasho lana nangevike ezayo lokho asapheli la emagcekeni. Usehleze kukhoncosa la ekhaya. Hey aniboyigada lento yokukhoncosa. Abantu abaningi abashaya. Kunomuntu wahamba endaweni eyosizwa. Leyo ndawo isibhedlela esinga discharge. Usehleze eyokhamisa khona. Ngoba nabo laba abazi okwaze kwathwetshulwa kwangcolisa izibeletho zabo kwathwalwa ngezibeletho zabo. Into yokuthanda izinto nokukhoncosa. Aniboyigada lento yokukhoncosa nento yokucabanga ngesiso ngathi uyimbongolo. Abantu abaningi bakithi abashaya le yanto. Nokhokho omkhulu bethu abanye akusibona kuphela abamane bagcilaza nje bahlukumezwe. Bakhona abaphenduka amandawo namambuka. Bancenga eindaweni zabelungu badayisa ngezwe. Ngenxa yokufida izisu zabo. Indala lento yokukhoncosa ayisuki la. Nami kusasa ngaqamba manje ngithi ngithinta uNkulunkulu. Abantu bakithi ngithi bangabantu abangakhonzile ukuhluza nokuhlaziya. Bengikhothamela ngazi ukuthi izimbungulu. Hey niphile bafethu. Sathi umdala angakeniphi imiqondo eqaqekile. Nomoya owazi ukwaneliswa yilokho onakho. Hey niphile bathu bakithi niphile.